Khona buzile ke ukuthi ingabe kuchaza ukuthini ukuphupha undiza. Ngizochaza nje ukuphupha undiza bese ngithi ke ukunaba kancane kulelo phupho. Ukuphupha undiza lokho kuchaza ukuthi ke usuku unobungcwele futhi obuningi. Imvamisa ke mawuphupha undiza usuke ke ubalekela lokho okusho ukuthi ke isithunywa sakho besikulwela. Okusho ukuthi isithunywa sakho suke sikulwela impela uze undize impela uyibone emoyeni ephusheni. Kuyenzeka ke uphuphe ke ubhukuda olwandle noma emfuleni. Lokho kuchaza ke ukukhuphuka kwamandla esithunywa futhi ke kuhle uvakashele khona nezibani uyothandaza noma ke uthandazelwe. Uma ukuthi ke uphuphuso olwandle kumele ke uphinde ubuyele olwandle uyothandaza bakithi. Abanye ke imvamisa banokuphupha benza ucansi. Ngifuna ukucacisa ke ukuthi kusuke kungesona isilwane ngaso sonke isikhathi uma ke ukuthi ke uphupha uwenza ucansi. Ngabe ke umuntu wesilisa noma ngowesifazane. Ngoba abanye bathi ke uma bephuphe kanje kuba khona ke inhlahla enkulu eyenzekayo kulezo zinsuku. Kodwa ke kungesona isilwane. Engifuna ukusho nje ukuthi ke nedluzi liyakwenza ke lokhu ukuthi kanjani noma ngani uyokwazi mhla kwabhekana nawe lokho. Ungizwe kahle ngithi kuyenzeka isilwane but kwesinye isikhathi kungabi yisona. Shothi kuyaba isilwane phinde kwesinye isikhathi kungabi isilwane. Ukuphupha ke uthandaza kusho ukuthi ke vuka uthandaze noma amandla akho asemkhulekweni ngaleso sikhathi. Ukusho ukuthi nje uma ubona ukuthi cha ngisephusheni impela kodwa ngiyathandaza. Thandaza noma ekuseni uma uvuka nje into yokuqala kuzomela uthandaze. Ubonge nje noma ucele lokhu okubalekile kumele ucele futhi ungalahli ithemba emkhulekweni yakho. Ulokhu ukhuleke njalo nje ungalahli ithemba. Mlaleli uma ukuthi ke nawe khona ke ufisa ukwazi iphupho ufuna ukulazi ungakhomenta la ngezansi ngizobe singiyakunika ke ama details amanye kabaningi ukuthi ke ungayithola kanjani incazelo yalelo phupho. Bese ke uyasubscribe la ku-YouTube wethu ukuze ungaphuthelwa yiwo bonke ama-video engisazowafaka ngichaza amaphupho nokunye okuningi.